Yazinohlonze TV inethulela uhlelo SIKHANGENKEZO TV Show ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bhonya no BGK Mbuyisa, isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Yazinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaZinohlonze TV. Gama lohlelo SIKHANGENKEZO TV Show. Gama lami uMzothula ngalakhe sabathu wasmen DJ Bhonya sizwehle kunazo ke insizwa eningizimu Afrika. Umfowethu komdila khala masokito abatotele empahleni umphendlemane. Umama mkhulu kusigaqasa ibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Uthini nokulikana ngoba zonke intombi zilikundile. Hande manje cijima mvaqidi umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamonti. Anoboni namajuba amabili eshengo maphathi wataba izulu. Unomakofu umkhodo uduke nebindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni. Igama lakhe uBGK umfowambuyisa. Noma kanjani kake kubingelele nami lapho mbukele ekhaya mfowethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ehlanze zamamba zamkhoza zimthele ufile inhlanze zibomvula yedlula mthathe dlulela phambili mina ke ngisinqe sikalodona isiqobo sikashwama intento yamandiya namasulumani kuthiwa ngena lo side iphuma lo side ungibona sethitshela wena umfulo omkhulu waseLimpopo lapho lathi chineke ngisho ngathi ikhekhe lebirthday yahlapula abathanda umnikazi ohambayo uyayibonela nawe ukuthi wenza kanjani ngaqhamuka phansi lena mina kwesabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sambuyisa mbukeli akube mnandi awulalele la uze nathi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kwezinohlonze TV la sikhona siwe sikubamba kamnandi sithi SIKHANGENKEZO. Lamhlanje ke siphatheleke ingoma emnandi siphathele iqembu lamhlanje abahlaziyi laba ngena khona ingoma yabemnandi kakhulu ethi sithando sami.
Yeah, akasibonga kakhulu ngengoma emnandi kakhulu la ishawe izinsizwa lezi abahlaziyi ngempela bethi isithando sami. Mfowethu mfowabo sikubingelele sikwamukele la kwezinohlonze TV. Njani kodwa? Hayi ofisephe njani? Hayi khamba kahle kakhulu. Mfowabo awutshele mina, masikhuluma ngabahlaziyi sikhuluma ngobani? Insizwa lezi eziqhamuka kuphi? Kum kanjani? Abahlaziyi insizwa esuka phansi ehlihluwe emdletsheni isigodi la esuka khona. Ekhaya kwamama kulapha neMtuba so ngisebenzisa indawo zombili. So nje umnandi. Uma ngisegoli ngingwaseMtuba ngoba egoli ayikho into ekuthiwa ihlihluwe egoli. Wonke umuntu nje uma ngaseKZN uma ngasihluwe ngwaseMtuba. Umtuba nehlihluwe kundawonye. Lento kuyenzeka nasePitoli uvuke kuthiwa ngiqhamuka eDurban. Uthothi ngisuka lophongo lwathi ngisuka eDurban. Yebo kunjalo. So wena lapha na uma ngabe usegoli usebenzisa kakhulu ukuthi waseMtuba. Uma noma ngikuphi ngihamba khona ngaseMtuba ngoba vele automatically uma uzalwe eMtuba ungwasehlihluwe iyodwa vele. Inengaplate iyodwa yonke iyafana. Uyabo? Yeah. So abahlaziyi baqhamuka kanjani? Abahlaziyi futhi iqembu nje elazwa kakhulu lapha ingozi kakhulu estage. Umfana othi mayikhipha amasinging mina umuntu amasikando oqala usebenza ngama-singing track. Yeah. Angisebenze baningi abaculi asebona ukuthi ama-singing track ayasebenza. Ngumfana nje osekhipha ama-singing track nje angama-hit. Kunengoma nje esenzile umzukulu abantu ade beyibuka manje. Kunengoma njengamanje esenzile nenkosi yamagcokama. Edla abantu kunamhlanje. Kunengoma ekuyena trend ayidlala beqala ke kumaskando ukuthi ngingahlukanisanga unyaka. Yeah. Ngingahlukanisanga unyaka. Yeah. Ukuthi ingoma idlale zonke iziteshi. Kuyigagasi idlale, kuyimetro FM idlale, kuKhozi idlale beqala kumaskando. Ngingahlukanisanga unyaka. Yeah. So usho kanjani mangabe usho kanjani mhlawumbe yini le eyenza ukuthi wena uthi nje mina ngizokhipha iCD ephelele ngizokhipha isingle track njalo? No kwesinye isikhathi bafowethu kubalekile ukuthi mase ngabaculi isikole sibalekile. Isikole sibalekile nesikolo sibalekile isikolo ngoba ekugcineni bafowethu izinto ezizakala njengamanje zonke zenziwa ngedatha. Yeah. Ngoba besibuka ngedatha. Uyabo? Umbuzo uthi nizuza nina njengamanje njengoba besibuka ngedatha. Kuyakhokha. Kodwa ngakwazi ukuclaima ngafunde mase ngekho isikolo. Yabo. So okwama-singing track lokhu kungisebenzela kuphi na mina ngiyahola digital. Each and every month ngiyahola digital. Ama digital platform guys anemali. Uma ubuka uCasper bakhipha singing track. Yeah. Beshawa bani million ama viewers bathola imali. Yeah. Next week ekhipha singing track. Yeah. Edlima now nje ubig zwisibonela. Udlimala. Kulesihlanu lehlanu ya drop ne music video wakhona why? Yeah. Ngoba ama digital anemali. So ke ngifuna ukwazi ukuthi njengoba usukushaya isingle track and then ingoma uyicomposer thatha isikhathi singakanani kuwena ingoma ukuthi mhlawumbe ngabe uyicompozile and then bese ukwazi ukubeka enye ingoma futhi ukuthi iphinde ingene la. Uyabona uma umculi iyazenzakala lento yokuthi na ingoma zonke ezifike kuwena. Mina ingoma iningi kakhulu. Ziningi. E studio ngirecorda lapha eGoya Tax Studio kuthuntsha eMfokandlovu. Kune album egcwele lapha.
kodwa lokuthatha ngawani igcwele uma ngifika njengoba ngizohamba futhi ngegoli uma ngifika ngifake enye futhi album bese ngilanda iCrew yami yonke sizoselection ingoma eyi1 izoba ihit sifake ingene kubantu i-album yeni bese niyakwazi nihlale phansi nilalele yonke bese catch ingoma select shothi kahle niba isigungu akukho kunye niba isigungu siyaselect uyabona ngeke uyabona bawubuka intombi ukuthi intombi enhle umuntu umfana ungajwayele ukuqonywa intombi ezinhle esesemakhaya uma ekafika ekhaya ufika ekhaya uma esuka emakhaya esilungwini eThekwini mhlawumbe uzofunda evarsity efike echanye ingane ezigqoka ikete engaka why ingoba lento emakhaya ibingekho ubengayiboni uma esefika ngapha esilungwini mayefika esilungwini ngapha usehla intanga zoyibona ngenxa ubona into angayijwayele uphambana ekhaya yes indaba usuke ento eyibuka yedwa emakhaya uma esela eThekwini ubuka nabantu abaningi into uma uyibuka nabantu abaningi uyakwazi ukuthi na uyithathe uyinika abanye abantu abayibuke yabo intombi enhle noma manje ayikwazi ukufihla kwaphela isho kanjani la ngimothanda insizwa lapha nakabahlaziyi ngempela mangabe isho njalo ithi yabona ezinye izinto kuyadinga ukuthi ke uyizibuke ngeso labantu abaningi nikwazi ukuthi nihlangane nibe isigungu nikwazi ukubona ukuthi umusic wenu and then uyakwazi ukuthi usebenze ube sendleleni right lokho kwenza ukuthi ukwazi ukubona into ngeso elibanzi nala khona okwazi khona ukuthi ke uselecte mhlambe ke ingoma okuyiyona yona owazi ukuthi yabona le ngoma le iyona ngoma ezodla ngaye abantu futhi ingoma enye ozoyifaka manje nengoma osho ukuthi yena izodla abantu ethini le ngoma ingamthanda ngalumona ngamthanda ngalumona ya uthando mina ngiyamsola udali wami ngathi usebona bangcono cha ngiyamsola udali wami ngathi usebona bangcono yabona ukuthanda umuntu uqala ukumbona sengathi ungabuka phezulu uma uyicula le ngoma wenzeni ungathi umhlambo wakho kanti cha udidwele into oyibonayo umhlaba okaba namaphosa udidwele into oyibonayo so ke vele ke le ngoma abantu abazoyibuka njengamanje ingoma esiyenze nomnqobiyazo kuyingoma etrendayo njengamanje abantu umusic video khona uphumile over nje manje uyatrend ekuzini zokuxhumana kakhulu into sakho sithi uthando uyathanda ukucula ngothando ngacula ngesithando sami into namanje lo thando yini lengaka ucula kuyona uthando nini lengaka uhlala kuyona uthando ufuna ukuthini kumbukele ekhaya Thina siphilela uthando senzela uthando cha siphilela uthando sebenzela uthando ngaba usebenzi thi uthanda lokho ungaba uphili thi uthanda lokho othi nginamanga ceba kwi-comment section ngaba usebenzi thi uthanda lokho ngabe awuphili thi uthanda lokho why I'm saying this ukuba khona kothando kukwenza ikusasa igama lakho lingapheli emhlabeni ngoba ukuzala ingane kufanele uqale uthando before uzala ingane hayi mhlawumbe awungizwa awuvela usuke nje mhlawumbe awungizwa ukuba khona kothando isidingo sokuthi usebenze uyasibona ngoba umuntu wesifazane ufuna imali ufuna ube indoda eyiprovide so ke ukuba khona kothando iyona into yenza ukuthi uRamaphosa evalizwe uyena into uRamaphosa enze into akayithanda ngoba kunothando yini kube nothando uRamaphosa evalizwe is because of yonke into akayenza uyazi wonke umuntu ukhothama phansi kwakhe wonke umuntu unentshiso ethi ingane ezidle so kufanele ehloniphe uRamaphosa ngoba unothando lezingane zakhe hayi no ngikuzwa kahle mfowabo baba mhlawumbe mangabe sishanje lokugcina elakho lokugcina uyini ongathi uyitshele umbukeli lapha ekhaya nomunye osendimeni kaMaskandi ofisayo ukuqhubeka naye ofisayo ukutrenda njengoba utrenda nofisayo ukungena kwazi nohlonze TV nofisayo mhlawumbe ukwenza ama hit uma ngabe shayile ku-album yakhe ngizoqala nje abantu ngifuna ukubatshela into eyiqiniso ukuthi kwesinye isikhathi ungayenzi into ngoba uyitshela ukuthi uyenzela wena yonke into empilweni kunomuntu okufuneka edlale irole yayo we understand kuba khona iCamera ngeke ishoot khona uCameraman njengoba silapha kunezehlonze TV kade ngeke sobe khona ungekho abanikazi bayo nakho nani sikuye ukuthi anibuke babi kodwa nje
Sikuyeke lokho. Sikuyeke ukuthi andimubeke kodwa nje siyashutha njengamanje. Masishutha njengamanje nomuntu oshuthayo. Ukuyeke ukuthi unjani. Siyakubona konke lokho, yabo. Kodwa ke into ebaluleke kakhulu bafethu ukuthi na sibonge ithuba enisipha lona njengamaciko ukuthi sikwazi ukuvela kubantu. Noma ethi ukuthi iplatform ingakanani. Kodwa umbuzo uthi mina ikuphi okuzamayo ukuze uphumelele. Umbuzo ukuthi ikuphi ovuke kuseni ube nevision yakho ukuze ukwazi to reach your vision. Ikuphi okuzamayo in life ukuze ukwazi ukuthola abantu abangcwele bazokusiza. Ukuze ngibe seduze wakho ngoba ngumculi. Ngaba ungazi namhlanje. Ukuze ngibe seduze wakho ngoba wena umsakazi. We understand. So siyadingana bafowethu. Yonke engayitshela abantu ungalingena lodwa ilanga bafowethu uyitshela ukuthi empilweni khona into uthi yakho. Ayikho into ethi yakho. Into ngeyakho nengane ezakuyona yakhe kababu wakho. Nobakha kuyona yakhe eyamakhehla. We understand. Ayikho into empilweni kuthiwa ngeyakho. Isiphandla leso sifakile siyaba. Esabantu abadala isiphandla. Why wafaka isiphandla esinentsakatsaka ezindawo? Yabona ke cha nje shana ijwabu cha ngifuna ukujwabu indaba enkulu ngoba wonke umuntu useze ngibuza mangima interview bengilapha ku TV SABC1 yangibuza intombazane ngesingisi iyathi kuchaza ukuthini lokho. Uyabo ngamtshela ukuthi sometimes kubalekile to appreciate to our ancestors noma ngabe yini wena ubongapi mawukwazi ukuthenga imoto wena itshethe ngoba uyasebenza wakwazi ukuthenga imoto. How many people yabasenza bangakwazi ukuthenga imoto? So ke bafowethu siyacela isupporteni kakhulu linde umfokazi lo ngiphuma phansi ehlomile lesigodi wonke umculo kaMaskando safuna ukucula bafowethu akenze short ingoma uyayibhala enze sho ukuthi akaqoqozise guys ufaka uthando. Something that's very important nowadays uthando. Once wacula ngothando kuMaskando uyatrenda. Once into yakho wayithanda wayihlonipha uhlezi uthandwa ngabantu ngaso sonke isikhathi. Amajongo bese yageze bemahle siyacela. Naso siyabonga mbukele ekhaya kumnandi kakhulu mangabe kunje na uthokozele na ingoma emnandi kakhulu ethi uthando.
wesanda samini wangibunhlisiyo yami ngempela yini angithi wangithembisa wazofika kini kodwa ngangingazi ukuthi ungipula inhliziyo Ndom wesanda samini wangibunhlisiyo yami ngempela yini angithi ngathembisa ngizofika kini kodwa ngangingazi ukuthi ungipula inhliziyo Ndom wesanda sami Sami uyasi uyangena wesala sami uyasi njela nje gele masanga wesala sami uyasi gele masanga ni yakiti gele masanga ni yakiti ihema bekhuluma abantu ndom noma bekhuluma abantu Sibonga kakhulu mbuke lapha ekhaya ingoma abahlaziyi ithi uthando kunjalo ngoba ubona nje izinto ziyenzeka emhlabeni cha impela mawusanothando ingakho kuthiwa uthando liyabekezela lumnene futhi linakho konke angifuni ukungena kakhulu ngathi sengena encwadini emfuka mbuyisa noma kanjani mfana baba mangabe kukanjalo besho njalo bethi ke uthando isho kanjalo le ndoda yathi yonke into oyenzayo uyenze ngothando noma ngabe yini oyifakayo engomeni ufaka uthando noma ngabe wenzani ufaka uthando happy birthday kuntwana encane ezalwayo kulungile uthando ayikho enye into esukihamba ihamba ngololo hlobo noma ngabe kanjani mbukeli lapha ekhaya sikuthanda uthando lwestudio utasuka umphansi wenze kanjalo wena usubscribe la khona uthi SIKHANGENKEZO TV bese yakwazi ukuthi ke ungene ke embhalweni nje obuyibona la uzobona khona ukuthi sikhangenkezo indlela sikuthanda ngakhona indorondoro into engasuka umphansi thank you kunjalo nje ayidibana ngesonto elizayo ngolwesithathu njalo ntambama ngo6 kuya ku7 6 kuya ku7 ngolwesithathu SIKHANGENKEZO TV kamela hlelo SIKHANGENKEZO TV show